kupumsore shuta wanne siya kupumsore wala siya kupumsore shuta wanne siya kupumsore. Usephumela obala umculi weGqomu ke laphana uBabes Wodumo ukuthi unomzwangedwa selokhu washiwa umkhwenyana wakhe. Ngibingelele kuphi nakuphi la ufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanya Kude TV. Indlovukazi yomculi weGqomu ubongekile Babes Wodumo Maphumulo usephumela obala ngomzwangedwa awuzwayo selokhu washiwa ngumyeni wakhe uMampintsha ngonyaka ophelile. Ebhala ekhasini lakhe lika Facebook ke laphana uBabes Wodumo ubuzile ukuthi uluphi uhlanga angakhetha kulona ke laphana wengane zakwethu uma isefuna ukujola. Lapho ke ubebalisa ke esho ukuthi usawoti ugcwele ke kuyena ekhanda. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula.